kubanjwe umoya wokubulalana nokubulawa kwamaphoyisa. Sathandaza baba wavusa insizwa yakwaMkhwanazi wayenza ukuba ibe provincial commissioner of this province. Lokhu ifikile siyabona uyidudula ngamandla zukathamando kush ziritoto atamakusa lata. Siyabona baba uyithuma eidlekeni zeigelekeqe nebese zamahloza abahlobo nabaphathi bezokuvikela wayithuma ngesibindi. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha, sithandazela uPC waKwaZulu Natali, uMnumzane uMkhwanazi. Sithumela ingelosi ezivikelayo ezilwayo oMikhayeli ngegama likaJesu ukuba simaluse nene, simaluse semgwaqweni, simaluse semsebenzini. Baba wethu ongcwele, sesizwile ukuthi sitha sesimvusela namacala. Baba wethu ongcwele, sizwile ukuthi nezigebengu ziyafuna ukuthi zingamsusa kanjani. Uma wena umingakithi ngakubani ongamelana nathi? Wena kwethembeka kwakho kunjengeyintaba eyihanqe eJerusalema, uthe usisungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwethu, uthe ingelosi kaJehova ihambisana zonke kuba bamesabayo, ibakhulule. Biyela uMkhwanazi baba, biyela baba uPC uMkhwanazi, uMkhwanazi Nkosi, uMkhwanazi baba, uMkhwanazi, uMkhwanazi baba, uMkhwanazi baba, uProvincial Commission, uMkhwanazi baba, ufikele ngegama likaJesu elinamandla nawo wonke amaphoyisa asebenza nawo. Dumo lonke baba liyobuyela kuwena. Thina uNkulunkulu asazi muntu, sazi wena.